Sikumele somule kwi-channel kama ku-Pastor i-channel Africa okubaleni okufanele sicela kwethu ukuthi uqiniseke inamba isenza kuphela kusuku 9 ekuseni la 5 ntambama kuphela ungawusebenzisa WhatsApp ungawasebenzisa ama-SMS. Okunye ngifuna ukusho la ukuthi kunabantu 1 or 2 3 bayinokungena nje afika athi hayi mhlawumbe angicorrect endleni esuke ngichaze ngayo iphupho yabo, kodwa ufike nje angene ethi hayi awuchazanga kahle noma akusinjalo yabo, lokho kushoya akusilona iqiniso but akakufaki lokho kuyiqiniso. Okusho ukuthi uma uzokungena la ku-YouTube noma biphi video eyenziwe yimi, uma ubothi wena mhlawumbe kukhona okwaziyo mina engakubalanga, kubhale phela ukuthi wena ngokolwazi onalo nakho, kodwa ukwazi uvela ungena uthi lokho okuchazile akusikho. Veza phela lokho okuyikho, yabona. Awukwazi ukuthi lokho engishoyo akusikho bese wena lokho kuyika ukuveza kanjalo uyangidelela, yabona. Ngiyacela ngaza kwethu uma ucorrecta uyaye bese uveze phela lokho kuyiqiniso njengomuntu osuke emakho ukuthi uyakumaka ukuthi lokho wrong nako ku right, yabona. Hayi uvele uthi into oyishoyo wrong but awukuveze lokho right, yabona. So namhlanje sibheka la udaba lika Sithabile Nyoni uthi sawubona Pastor, ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha uma ubona umuntu owashona ephethe ubisi, futhi ubona umuntu ongasekho ephethe ubisi, she is seeing a dead person carrying a bottle maybe or a jug of milk, I guess. Nake singakusho 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho siyakuthatha ke njengopawuluhle nje uma ephethe ubisi, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka sesiside isikhathi umufi engageziwe futhi usedinga ukuthi niphuthume nimgeze ngokusheshsha, yabona. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho singabe sikuthathe njengopawuluhle uma ephethe ubisi, ngoba lingasho ukuthi umufi uyakhalela lokuthi nimuhlambulule ngoba akahlambulukile njengamanje, yabona. Number 3 kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kube upawuluhle uma ephethe ubisi olungaba isikhumbuzo sokuthi kungenzeka wena awukaze ehlambulule, ngenzeka washonelwa, ngenzeka kunomuntu wakwashona wangahlanjululwa, wena udinga ukuhlanjululwa nokunethunzi ethi ukuhlanjululwa kuwe, yabona. Kodwa ke sesithi mhlawumbe ke Number 4 uphupha lawo mhlawumbe uphethe lo ubisi umufi, ubisi luyaba futhi inhlanhla, luyakhomba futhi ukuhlambuluka nje komuntu uma kuthi wena mhlawumbe lungavela ngoba lukhomba inhlanhla, lungavela ngoba mhlawumbe wena uhlambulukile noma umufi uhlambulukile ngoba kade nisanda kumgeza noma kade usanda kusigeza wena noma kunezinto eziziwasho isebenzisa njengamanje, yabona. So lizoconfirm ukuthi le nhlambuluko noma lokugeza noma limitho esebenzayo noma liwasho izisebenzile usuhlambulukile, noma ke umufi nje ulethe isimo sobunhlanhla phezulu kwempilo, yabo. Siyabonga kakhulu. When you pass in